Sanibonani ekhaya lamaphupho. Uma ukuthi umusha la ekhaya, besicela nje ukuthi usubscribe ukuze-ke njalo masifaka la kwi-YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini. Uma ukuthi-ke le video uyibuka ku-TikTok, besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku-TikTok, ufike usifollowe. Ngijwayele ukuba live nje, uzobona wonke amavidiyo amaningi, kodwa amavidiyo amaningi agcwele la ku-YouTube, so kwakho ukuthi usubscribe and turn on i-notification bell ukuze njalo uma ngifaka amavidiyo izothi nqinqin efonini yakho, ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani, ngoba wonke ama-comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza amavidiyo ungafaka, ngenza amavidiyo ungafaka. Uma-ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho, scrolla, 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 semaningi amavidiyo engiwenzile, uzofika-ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho, noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo. Ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma-comment section. Ake sikhulume ngomnenke, ukuthi umnenke uma uphupha wona ubika ukuthini. Iba nesiqiniseko sokuthi uyasilandela la ku-TikTok, uyasubscribe ku-YouTube. Umnenke usuke ubika, okuyenzeka ukuthi uphuphe uhamba okanye ubone endlini iminenke, futhi ihlukahlukene, ngicabanga ukuthi siyayazi. Umnenke-ke uyabika isichitho, njengoba sazi ukuthi uyinto engathandeki, engathi iyanyanyisa, kusuke kubika isichitho lokho. Okungenzeka ukuthi kunesichitho esifakwa kuwena okanye abazama ukusifaka kuwena, sukuma kungaze konakale. Uma unombuzo uyakwazi ukuthi usibuze kwi-comment ukuze sizokwenzela ividiyo, okanye ucele inamba ka-WhatsApp kwi-inbox esizokuphendula kuyona njalo ekuseni uma ube nephupho. Nisale kahle.